Iphini lomqeqeshi weKaizer Chiefs uCedric Kazi linikeza incazelo ngokushiwa ngaphandle kungalindelekile kukaNozinti oqokwa kuqala uBrandon Peterson esquadini saleli qembu ngosuku lomdlalo lweCarling Knockout Cup. Lo mdlalo neminyaka engu-31 ubudala ubengekho ngesikhathi iChiefs ihlula ngo-5-4 sekukhahlelwa amaphenathi ibhekene neStellenbosch FC eCape Town Stadium ngesonto ntambama. Umdlalo uphele ungena amagoli ngemva kwemizuzu engu-120 okuholele ekutheni iqembu eliqeqeshwa nguSteve Barker liphumelele. uKazi uthe ukungafakwa kukaPeterson kungenxa yokushintshana okwanqunywa eqaleni kwesizini. uPeterson ubekade engunozinto okhethwa njalo kulomkhankaso wamanje. Usadlala imidlalo eyisishagalolunye kuyona yonke imiqhudelwano, wagcina ama-clean sheet amahlanu, wabe sengenelwa amagoli ayisithupha ngaphambi kokukhishwa emidlalweni wendebe. Njengoba uPeterson eshiwe ngaphandle, uFiyanto Ntwari unikezwe indawo yokuqala, kwathi uBruce Mvuma wabekwa ebhentshini. Lo mdlalo bekungowokuqala kumdlalo waseRwanda uNtwari ngesizini ka-2025-2026 ngemva kokuthwala kanzima engasitholi isikhathi sokudlala. uNtwari nokho ubesephenduka isizinda sengxabano ngasekupheleni komdlalo ngesikhathi enqaba ukukhishwa ngaphambi nje kokuthi kuqala amaphenathi. Ngemuva kokuphuma kabuhlungu kuCarling Cup, iziqhwaga zaseSoweto manje sezizosebenzisa ikhefu elizayo lemidlalo yamazwe ngamazwe leFIFA ukuzihlanganisa futhi zizame ukubuyisa ifomu yokuwina. iKaizer Chiefs isanda kuthola imiphumela engemihle emidlalweni yakamuva okufakazelwa ukungawini imidlalo emithathu kuBetway Premiership. Lokhu kungenzi kahle kuhlanganisa ukuhlula ngo-3-1 ibhekene neSekhukhune United okulandelwe imidlalo emibili ilandelana neMarumo Gallants namaZulu FC.